sinama high school awu2 ngaphansi kwendawo yase Ward 9 la khona besizofisela khona abafundi ukuthi babhale kahle umatikuletsheni wabo njengoba bezoqala kusasa ama final exam kwaba nezipho besibaphathele zona and ngifuna ukusho ukuthi akuqali la kade kwaqala ikhansela nomkhandlu walo besilekelela njengesikole. Nginibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngokwamtshali umagalela gase njengengonyama ulinda Mkhonto unzelendona uma siyavutshola echubeni ukhondlo ugebisa baye besho ke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa njengoba nazi ke bafowethu siniphathelelo luhlelo lenu lezikhiphani emtshezi enilaziyo futhi engicabanga ukuthi niyalithokozela ngaso sonke isikhathi ukuthi nibone umsebenzi omuhle owenzakalayo endaweni yaki emtshezi bafowethu njengamanje ke silana ke endaweni yaseWembes High silana ngokubizwa ikhansela lase Ward 9 ekuyilona elithe njengethimba lezikhiphani emtshezi asize sizokwazi ukuthi siveze umsebenzi omuhle nelokotho ezinhle akakwazi ukuthi aveze noma azidlulisele ezinganeni zesikole zenza umatikuletsheni khona la eWembes High. So before ngimvezeke ngizocela nje ukuthi ungakhohlwa ukwenza njalo, subscribe, uyashare, uyakhomenta, wenza lokho okufanele ukuthi ukwenze. So njengamanje ke ngizodedela kuwe ke Mr Madinane ithuba sekungelakho ngicela nje uthathe ababukeli ubabeke emakhaya ukuthi kwenzekani la eWembes High. Angibingelele mfoka mtshali igama lami ke ngumondli ngokwaMadinane nguward councillor wakhona la eWembes Ward 9 ngaphansi kwenkosi langalibelele municipality ngithunywa umbutho kaANC ukusebenzela umphakathi. Siyabona ke namhlanje kulolu suku esihlangene ngalo zikhiphani emtshezi. Sivakashele ke ama high school esinawo kule ndawo yase Ward 9 with iward committee esihamba nayo. Sinama high school awu2 ngaphansi kwendawo yase Ward 9 la khona besizofisela khona abafundi ukuthi babhale kahle umatikuletsheni wabo njengoba bezoqala kusasa ama final exam kwaba nezipho besibaphathele zona okuyirula ipeni nepencil umsizi ukuthi bakusebenzise kusasa uma sebeqala ama exam abo. Sike sahlala phansi ngene ward committee savumelana ukuthi yasondele sobona abantwana bethu. Into ke mfethu ebalekile akufanele sigijime ngolast day ngolast minute sesiyobheka abantwana ukuthi ke bazobhala kanjani noma sikubabhale kahle kodwa singazange sibalekelele kuqala unyaka. NgoJanuary ke sike safika lapha esikoleni saseWembes High School seze nala eBhekundi sizogqugquzela abafundi ngemfundo ukuthi abaqhubeke besifunde bezinakekele. Saze savula lapha ya ithuba ehall engilisebenzisayo enginika umasipala ukuthi abantwana beze bezokwenza ama registration kaNSFAS and bawenzile kakhulu abantwana sibonile ukuthi ke baningi abantwana abaregisterwe uNSFAS. Bathe laba abangaka register mabesele ngachecka kothisha omkhulu ngathola ukuthi khona izingane ezingazange zize register uNSFAS ngibe sengicela ke ithimba lasothukela sibonga kakhulu kulona elikhona njengamanje lilapha eWembes High liqalile lilekelela abantwana ukuregister uNSFAS ilokho mfethu bekuyisifiso sethu nje sosuku la namhlanje. Ngizothi nje mfoka mtshali njengesikole iBhekundi othisha nabantwana sijabule kakhulu and ngifuna ukusho ukuthi akuqali la kade kwaqala ikhansela nomkhandlu walo besilekelela njengesikole basilekelele ezintweni eziningi akusikho lokhu enikubona namhlanje kuphela uqalile nje unyaka ziningi izinto asebezezile bake bafika bapha abantwana ama instrument bacela ama exercise books ukuthi beyobakhavela babakhavela kwakuhle kwaphinda bacela izingane ezingena ama uniform bazipha ama uniform baphinda neground lethu elibhedayo elibi
sesizamile sazama kungalungi. Ngale ngatshela ikhansela nje wadi yalo bazama Nkosi yami kwakhona abakwenza kuhle nje manje groundini kuyadlaleka ingane ziyadlala. Sibonga kakhulu lolu xhaso abasixhasa ngalo. Ngingathi nje isupport eqhamuka kwiward yenze sibe nesibindi sokuqhubeka siye phambili. Ngoba izikole kulesikhathi samanje wonke umuntu uyazi ukuthi zinama challenges angakanani. Manje sithi noma si-challengeka kube khona izinselelo ezinkulu. Kodwa ukuthi siyazi ukuthi sinekhansela kanjena siye khona silapha eWar Room sifike sibalise khona ekubaliseni kwethu siyobona ukhansela sekukhona into ayizamani. Angibuyele kulokho kwanamhlanje. Hayi nizibonile nani ingane ukuthi sijabule kanjani. Phela izingane esizisevisayo la esikoleni izingane ezihlwempu kakhulu eqhamuka emakhaya angenayo utho. Manje uma kwenzeka zithola izinto ezithola ngokukhona ezingenazo qobo lezi zinto lezi. Manje sekuzothi noma kubhala examination ingane yazi ukuthi ibhala nje iphethe leli rule iphethe lomsizi iphethe leli ipeni leli elinikiwe ile ward le. So sibonga kakhulu kodwa ke kakhulu sibonga namazwi nje motivation encourage ingane ukuthi nje azibhale zizenzele zona zenzele nathi sizojabula neward izojabula nengane nibolile nani bathi siphuma bejabule kanjani sashaya izandla kwamnandi. So nje siyabonga sonke nothisha bale ekhaya ke bashilo bathi ke sibabongele kakhulu kunina niwusizo olukhulu kubona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ezebe nani ningadinwa yithina sohlala njalo sibonqoze eminyango yenu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu khansela. So kungani njengokhansela njengoba kade uthene represent umbutho ka-ANC kungani ningagqokanga imfaniswano we-ANC? Thank you. Umbuzo omuhle kakhulu lo bhuti. Uma uward councillor kufanele ukwazi ukuhlukanisa ama programs. Ikhona iprogram oyenza ngokwenhlangano sokuthunywe iyona kube khona iprogram oyenza ngokwe-governance. Uma ngenza ama program ngihamba ne-ward committee suke senza ama programs e-governance angadingi imfaniswano wezepolitiki.